Hallelujah. Yo. Kodwa bekwenze njani uthiwa ungena umbuyazi bese ungena mina? Kufanele ungene mina bese ungena umbuyazi. Awusasebazana sebekhulumile abangcwele bathe ngabingeleli. Angisase ngikhuluma nodadewethu omncane. Ngikhuluma nje nodadewethu omncane bese ngihlala phansi. Uyabona leke engithunya manje kule mzuzu. Uma ungayena udadewethu omncane, hayi ukhululeka ngisho kuwe. Ngikhuluma nodadewethu. Ngoba phela uke njengoba kuthiwa mncane nje, kusho ukuthi ukhona omdala. Uye lo omdala. Oyehola hoPeter, wahola hoJohane, wahola ngoPaul, udadewethu omdala. Kodwa mina ngizokhuluma nomncane. Lalela baba, phela uke wakhona udadewethu, waholwa oMartin Luther, waholwa ngoJohn Kell. Kodwa mina ngizokhuluma nodadewethu omncane. Ngiyavuma uke waholwa omfundisi uBhengu, waholwa omfundisi uGidi. Kodwa la ngizokhuluma naye udadewethu omncane. Uzofunda ivesi tudulanga ngwese sesiphela isikhathi. Sihlabelele. Sihlabelele. Verse 8. Ne chapter 4 to 8. Hayi ke bese ngihlala phansi nawe. Nkosi yami. Noma ngibani okhona duduma ngakalitholi. Osathole ngicela ngifundele abazalwane isikhathi siphelile. Odudu, iBhayibheli awusalazi. Sinodadewethu omncane. Kanawo amabele. Ufunda lona sisi. Cela umnyalifunde dudu awume kancane. Ufuna ukwenza sure ukuthi yilo ngempela. Nodadewethu ongakanani? Kubeka sisi. Nazi inkinga yakhe awekho amabele. Ngoba bonke abantu bathi mabembheka mbuli bethembe ukuthi uzoba nawo necharacter yamabele. But mama observer awekho. Kazi inkosi zangu besenze njani? Funda sisi funda. Siyakwenza njani? Umecelwa na. Ambohlala. Angisho lokhu ke bazalwane. Uma nje ngokujwayelekile ungenawo amabele oku expect ukuthi uncelise ngawo. Funa ukufuna ini substitute. Isubstitute yamabele. And isubstitute yamabele mbuli yidini. Sengithatha phansi ngifuna ukusho lokho. Ukuthi original udadewethu ubele expect ukuthi abe namabele. Ubenikeza ukuthi breastfeed. Kodwa because akanamabele wayesefuna isubstitute. Idemu. Yini demu? Ikilale yedemu li artificial.
Number 2, i-content imbulo okufakwe phakathi is man-made, is also artificial. Number 3, muli ngibheke. Idemu fanele uyolithenga, you have to pay ukuze uthole idemu. Yingakho nje uma uya kumnikazi wedemu uyofuna